yazi ikhona imiqhele yona Azimulo bayede kuwena ophakeme kunamazulu nomhlaba uNkulunkulu ongazange wadalwa kodwa wena wadala izinto zonke nangentando yakho zabakhona zadalwa bayede kuwe uNkulunkulu odunyiswe emazulwini udunyiswe emhlabeni udunyiswe nangaphansi komhlaba wena wethu uNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakho awubekwa ngamuntu ayukususwa umuntu obakho ubukhosi bumile kuze kube phakade buyadlula obasemhlabeni kodwa obakho bumile kuze kube phakade uyinkosi ephakeme uyinkosi enamandla uyinkosi eyesabekayo izintaba ziyatshakadula njengezinqama phambi kwakho namaguma atshakadula njengamawundlu phambi kwakho eyakho inkazimulo ithwalwa ngamakherubi bayade uNkulunkulu ozwi lakho liyadala wawukhuluma ngalo udala amazulu nomhlaba wawukhuluma ngalo udweba amamephe phezulu nomhlaba wawukhuluma ngalo udala inyanga nelanga nezinkanyezi ubiza imifula ingekho yaqhuma yagijima phakathi kwezintaba wawukhuluma ngalo izwi lakho kadumboze umhlaba ngolwandle amanzi yalalela ukuduma kwezwi lakho asheshe enyuka izintaba ehliza igodi ayama endaweni owamisele yona bayede kuwena ongcwele ngcwele wena khona nowayekhona
Sicimula ngobungcwele bakho. Nguwe izolo, nguwe namuhla, nguwe naphakade. Akekho omunye uNkulunkulu ongcwele kodwa uwe wedwa ongcwele. Bayethe. Thatha indawo yakho Baba wethu ongcwele namuhla. Egameni likaJesu Kristu inkosi yamakhosi. Beka Baba isisefo phakathi kwami nebandla lakho. Kudlule okuvela kuwe kuphela. Okuvela engqondweni zami kungadluli. Bayethe uNkulunkulu ongcwele. Dabula inhliziyo zethu ngezwi lakhe ekuseni. Lona linamandla. Lona eliphilayo. Oh hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. In Jesus' name, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Cela ukuthatha leli thuba. Ngibingelele ubuthathu bezulu buphakathi kwethu. Egameni likaJesu Kristu inkosi. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele abasha. No Sunday school egameni likaJesu. All protocol observed. Amen. Bingelele ne worship team egameni likaJesu. Khumbula abahlabelela bamiso uJehoshafati. Isizwe sisempini sihlaselwa izizwe ezinamandla. Ezinomlando waziwayo obhalwe phansi. Kodwa ekseni mayese elalela izwi likaNkulunkulu elalikhulumile ukuthi abahambe baye kubo. Bathatha ama positions abo bese bembukela uJehova ephilisa edeliver. Lithi izwi lenkosi wamisa abalevi ababehlotshiswe ngobungcwele. Babe ngaphethe ikhali babedumisa uNkulunkulu. Babe ngabhayindi izimpi eziyakubo kodwa babedumisa uNkulunkulu. Bethi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umile kuze kube phakade. Lithi izwi lenkosi mabehla behlabelela behola umkhosi kaJehova. Izizwe ezazobahlasela zaqala zahlaselana zodwa. Liyangichaza izwi lenkosi kwelesizulu lithi zaze zasizana ukuqedana. Into le ngizama ukuyimagina ngengqondo yami ngiqondi kahle ukuthi basizana kanjani abantu ukuqedana. Kodwa ngalelo langa basizana ukuqedana. Hallelujah. Sizeke emkhosini wePhasika. Hayi emkhosini wema-Easter. Ngoba ama-Easter vela ku-Ashtoreth. Isithixo esasikhonzwa eKhenani sisakhonzwa namhlanje. Kwakuye kubazwa umuntu wesifazane ongagqokile. Abesebekwa namabhubesi neyikhova neyimpondo zeyimbuzi. Abekwe emathempelini akhona kulamathempeli eyithixo zasempumalanga kwakuba khona nabadayisa umzimba. Ziningi izinto eseyingenile ebandleni ezisuka kuzona lezo zinto. Oh hallelujah. Kodwa ubhizi uThixo uyalithuntuthi ibandla lakho uyaliklina. Lo wake wathuntuthi ihlane laseKhadeshi. Hallelujah. So ke size emkhosini wePhasika lalontsha kuExodus chapter 12 lilontsha uJehova uqobo lwakhe. Hallelujah. So ke sihlangene lapha siyakhumbula ukuthi likhona iwundle lahlatshwa. Oh hallelujah. Ongelona elasemhlabeni kodwa eladabula amazulu lehla. Elalingena sici lingenacala kodwa lahlatshelwa thina. Oh hallelujah. Uthi umntwana kaNkulunkulu maye echaza izolo ukuthi njengoba bethu Isaiah wayelinywe njengensimu. Uthi wayelinywe ngisho amathambo akhe izimbambo zivela obala. Kufanele lo muntu ngaba kaphilanga. Kodwa ngoba ke khona amandla ukuthi angabulala uNkulunkulu ongafi. Akazange afe. Kodwa walichitha igazi lakhe ukuze thina nawe sisindiswe. Hallelujah. Ukuze sihambe samaqebelengwana aphenduliwe. Singavuthwe ebandleni kube mnandi kodwa masiphuma ngaphandle uthola ukuthi siyinhlama. Abantu abakwazi ukusidla, abakwazi ukuyizwa into esiza nayo, abakwazi ukumbona, abakwazi ukumnambitha uJesu esiza naye. Ngoba into esikhuluma iyabaqhumbisa banika iconstipation ngoba ivuthwanga. Oh hallelujah. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi namhlanje usevele wayenza iintroduction yami ngomfundisi. Ngiyabingelela kubaba umfundisi
Nomama uxhingane egameni likaJesu ne-leadership yonke. Bingelele nobaba uninele egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Engizokhuluma ngakho nje namhlanje kona ukuthi mase sisindisiwe. Mase sidlile iwundlu kuhanjwa kanjani? Wathi uThixo lidliwe lonke iwundlu. Awuyikhethela ukuthi udla ini. Abanye bayalidla iwundlu bangayidli inhloko yalo badelele. Ubona ukuthi uhlaza kazi nokuthi abanye abazalwane bayini. Omunye alidle azeqa inyawo zalo ethi noma evutha kodwa inyawo ziyaphambana zihambi ngokuyikhona ngoba kayidlanga inyawo zewundlu. Omunye ayiyeke izandla zewundlu uthothi noma esekhola kodwa uyathatha imali ziyalahleka kuningi okulahleka ngoba kayidlanga izandla zewundlu. Omunye kawadlanga namehlo ewundlu uyabuka nalangafanele abuke khona. Uyabheka nalangafanele abheke khona. Omunye kayidlanga indlebe zewundlu uyalalela nokungafanele akulalele. Oh hallelujah. Liyadliwa lonke iwundlu ukuze umusu ufike ehlane ukuze umusu ubhekene nolwandle olubomvu uthi uma uphakamisela amehlo akho kuJehova hallelujah luvuleka ulwandle kuthi makufika izimo zasehlane ezikhamayo njengehluzo kodwa kusale lokho akufakile yena. Oh hallelujah. Sizofunda incwadi kaEzekiel sahluko sokuqala. Sizothi nje ke nakwamanye ama chapters amavesi ambalwa kodwa i-main text yethu kuzoba uEzekiel uchapter 1. Ngingumntwana kaNkulunkulu bazalwane ngisindisiwe ngomusa wakhe. uNkulunkulu wadabula amazulu ngegama likaJesu wangena ekhaya kithi. Ekhaya lalithi uJesu akekho. Kwakunemthetho ekhaya ewu2 kaNtombela la ngizalwa khona ubaba wami eyinyanga. Wayebeka imithetho ewu2 ukuthi uJesu akangeni la ekhaya isikole asingeni la ekhaya. Wathi azokambone eyenkonzweni uzomphihliza ngewisa afe and he meant it. Kodwa ngoba icebo likaNkulunkulu wethu alinakuvinjwa umuntu. Uma wami wayethunga nje inguba hamba dayise kwesinye isikhathi mayedayisa ukuze sidle abantu bengenamali ba-exchange ngokudla. Bathi wamanage ukuseva imali waze wathenga i-radio encane. And that's when ngaqala ukuzwa abafundisi beshumayela ukuthi kukhona uJesu osindisayo. Kuyahlukanwa nezono. Nakhona uma kungena abasindisiwe ubabe khona wayeyivala i-radio. Mangena laba bamixa everything wayengenandaba. Kodwa ke wayengahlala esekhaya. Ngangenza sure ukuthi imisebenzi ngabona 9 sengiqedile sengila ebandleni lami lasemsakazweni. Amen. Ngithi njenganikela impilo yami kuJesu through nje ukulalela kushunyelwa emsakazweni. Amen. Andikwaze kwathi noma sesithola ithuba isimo sesisibe ekhaya eviolent esefisa nokuthi abulala uma wami. Masibaleka siya kamalume. Malume umfundisi sifika Friday ebusuku. Saturday ekseni kwathiwa siye enkonzweni yabasha nami ngi-invited. Ngacabanga ukuthi mhlambe ngiyaphupha. Masihamba siye enkonzweni ngihambe ngiyaqalaza ukuthi akaze uqhamuka yini. Ngiyayincinza ukuthi am I not dreaming? Mangifika enkonzweni into engangifuna ukuthi ngifuna uJesu angikwazi okunye engakuzwa ukuthi kwafunda uIsaiah 55 invitation ukuthi nina nonke ningenamali ozani nithenge mahala. Kwakhona ivesi elithi mfuneni uJehova senokuthola nimbize seseduze. Oh hallelujah. Kwafika izwe enhlizweni yami lathi kuzoba khona isikhathi ozomfuna engasatholakali uthi uyambiza engasekho eduze. Kwathiwa umuba shindlela yakho uJehova uyoba nomusa kuye amthethelela izono. Ngacabanga ukuthi ekhaya bekuthi mangonile ubungekho umusa bengishawa ngemvubu ngineyibazi lapho bengishawa khona kube nzima kodwa lo Thixo kuthiwa mangabe ngiza kuye ngivuma ububi bami uzoba nomusa ngathi I want this Jesus.
Kusuka lapha ngizange ngimbone engishiya. Hallelujah. Kwaze kwathi at the age of 18 uNkulunkulu wenza umusa. Kwavulwa i-adult education ngahamba ngayobhalisa grade 1. Kwaba ijoke ebandleni engangikulo, kwaba ijoke nakomakhelwane. Kwasho ukuthi ke uNkulunkulu wayesehambe phambili. Ngoba ngesikhathi ngihlele ekhaya ngafundi, abangani bami besikoleni, ntambama sizohamba siyotheza inkuni siyokha amanzi. And ngizobabuza ukuthi bebefunda nesikoleni. And bazobhala ke emhlabathini, ngaze ngakwazi ukufunda nokubhala isiZulu ngaleyo process. So by the time ngiqala esikoleni bona bacabanga ukuthi ngihlakaniphile. And ama-grade amaningi watholakala ukuthi asikho isidingo sokuthi ngiwafunde, ngawajampa. 2 years adult school, ngaseke ngaqhubeka ke from standard 5 kwi-normal school. Umoya ongcwele afike in person angifundise i-English, wathi angithenga iBhayibheli lesiZulu nelesingisi, funda iverse ngapha ngifunde ngala. Afika ngifundisa ama-formula e-maths ukuthi le formula njengoba kuthiwa ku-solve x in real life kusho ukuthini lokho. Ngifunde ama-chapters eincwadi esikoleni, uthisha ethe eqala sengiqedile. Ngoba umoya ongcwele wayefika ngifundise. Uma uthisha engekho ngizosukuma ngifundise eklasini. Ingane enormally eSouth Africa eqale kahle ugrade 1 kwaze kwaba ugrade 12 plus mhlambe u3 years we degree u15 years lo wangithi. Mina kungithathe only 11 years kusuka ka grade 1 ngiqualify as uthisha we maths and biology. Ngoba nothing is impossible with God. Kodwa ke before ngiqede leyo i-teaching yami wayeseqalile ukuthi kahle hle hayi ukuthi ungibizele kwa teaching ukuthi ngiyofundisa imaths ufuna ngifundise izwi lakhe. And ngangayifuni because ngangibuka behlupheka abafundisi ababe around mina. And eyami logic kwakukuthi ngizosebenza ngakhela umama umuzi ngishade and then bese ke ngiyayibona ke ye calling. But kaNkulunkulu yayingenjalo. Hallelujah. Khona isisho esiZulwini ekuthiwa zibanjwa kweziudlayo, angazi kuthiwa ngesixhosa kuthiwani. Nanso ke so ke ngiyathanda ukudumisa. Sebengibizile abe-SCO ukuthi ke just 1 year nje awusize usebenze nama students. And ngathi angizi. Ngelinye ilanga ngiyahlabelela ngithi I say yes Lord to your will and to your word. Mangifika la ukuthi when the Spirit speaks to me with my whole heart I will say yes. Kwavuka umbuzo owawuvutha njengomlilo uthi do you really say yes? I understood ukuthi kusho ukuthini lokho, ngalala ngacabanga ukuthi ngizovuka umbuzo usudlule, ngavuka umbuzo usashisa kakhulu. Kwamele ukuthi ngibuyele kwa-SCO ngithi buyiselani igama lami ngizonikela unyaka wami owodwa kubo kweshumi kwami kokubonga uNkulunkulu ngesimanga angenzele sona. Kanti angazi ukuthi lo 1 year uzoba u7 years. uNkulunkulu waphinde wangivulela ithuba lokuyofunda itheology part time ngingakwazi ukuya full time ngoba kufanele ngifundise ubrother omncane ngenze sure ukuthi nasekhaya kuyadliwa ku right. uNkulunkulu wangenzela umusa mangiqeda idegree yami yonke lonto umuyihlanganisa yo uNkulunkulu wethu uyamangalisa. U18 years ayisikho isikhathi esalahleka. Nalo yana uka 15 years oqale normal naye mayiqeda u3 years we degree naye uwenza 18 years. Nami ngadile ngo 11 years kodwa I made it on time ngenxa yomusa kaNkulunkulu. So ke ngifakazela lokhu ukuthi uNkulunkulu athola udumo nokuthi nawe ocabanga ukuthi kuphelile ngawe ayikho akusekho kuyaphambili. As long usaphefumula ikhona indlela yaphambili. Ingeke ifane neyami eyakho uNkulunkulu uyayazi ukuthi uzoyihambisa kanjani. Ngizocela ke sifundeke bazalwane incwadi kaHezekiel soqala nje sofunda kakhulu sikhulume kancane. Izwi likaNkulunkulu liumlilo liyazehlukanisela lona. Soqala ku verse 1 siye ku 25. Socela babunene la sifundele amen. Incwadi kaHezekiel chapter 1 ngifunda ke kwihumusho lesizulu kodwa ke
siwumakhelwane nesiXhosa asikho kude le kakhulu. Make siyafunda verse 1. Kwathi ngomnyaka wama-30 ngenyanga yesine ngolwesihlanu ngiphakathi kwabathunjwa ngasemfuleni iKebari lavuleka izulu ngabona imibono ngoNkulunkulu. Ngolwesihlanu lwenyanga ngomnyaka wesihlanu wokuthunjwa kukaJehoyakini izwi likaJehova lafika kuEzekiel umpristi indodakazi kaBhuzi ezweni lamakhaledi ngasemfuleni iKebari. Isandla sikaJehova sasiphezu kwakhe lapho. Ngabona bheka kwavela umoya wesivunguvungu enyakatho, ifu elikhulu elinomlilo ovuthayo nokukhanya nxa zonke zalo. Kuphuma phakathi kwalo kungathi ithusi elikhazimulayo kuvela emlilweni. Phakathi kwakho kwaphuma umfanekiso wezidalwa ezine, nesimo sazo sasiyilesi, zafana nabantu. Kepha yileso naleso sasinobuso obune, futhi sasinamaphiko amane. Imilenze yazo yayiqondile, amathe ezinyawo zazo ayenjengamathe ezinyawo zethole. Zazimenyezela njengethusi eliphucuziweyo. Zazinezandla zomuntu phansi kwamaphiko azo, ezinhlangothini zazo zozine. Ubuso namaphiko alezi ezine kwakunje. Amaphiko azo ayehlangene elinye nelinye, aziphendukanga ekuhambeni kwazo. Yileso naleso sahamba ngokuqonda kobuso bazo. Isimo sobuso bazo sasingubuso bomuntu. Zozine zinobuso bengonyama ngakwesokunene. Zozine zinobuso benkomo ngakwesokhohlo. Zozine zinobuso bokhozi futhi. Babunjalo ubuso bazo. Amaphiko azo ayahlukene phezulu. Kuleso naleso amabili ayihlangene. Elinye nelinye amabili ayembese imizimba yazo. Zahamba zonke ngokuqonda kobuso bazo. Zaya khona lapho umoya wayethanda ukuya khona, aziphendukanga ekuhambeni kwazo. Simo sezidalwa sasinjengamalahla omlilo avutha njengezibane, ahamba phakathi kwezidalwa. Umlilo wamenyezela, nasemlilweni kwaphuma unyazi. Izidalwa zagijima zabuya njengombane. Ngisabuka izidalwa, bheka nanto isondo emhlabathini eceleni kwezidalwa. Kuleso naleso sazo zozine. Ukubonakala kwamasondo nokwenziwa kwawo kwakunjengekrisolite. Nezimo zawo omane zaziyintonye. Ukubonakala kwawo kwakwenziwa nokwenziwa kwawo kwakunjengokuba kukhona isondo phakathi kwesondo. Ekuhambeni kwawo aya ezinhlangothini zozine, awaphendukanga ekuhambeni kwawo. Amafelange awo ayephakeme ayesabeka. Amafelange omane ayegcwele amehlo nxa zonke. Ekuhambeni kwezidalwa amasondo ahamba eceleni kwazo. Nasekuphakanyisweni kwezidalwa emhlabeni namasondo aphakanyiswa. Lapho umoya wayethanda ukuya khona aya khona. Yebo, lapho umoya wayethanda khona namasondo aphakanyiswa kanye nazo, ngokuba umoya wezidalwa wawusemasondweni. Ekuhambeni kwazo nawo ahamba, ekumeni kwazo nawo ema. Ekuphakanyisweni kwazo emhlabeni aphakanyiswa namasondo kanye nazo, ngokuba umoya wezidalwa wayesemasondweni. Phezu kwamakhanda ezidalwa kwakukhona kungathi umkhathi unjengekristalo elimangalisayo, onekwe phezu kwamakhanda azo phezulu. Phansi komkhathi amaphiko azo ayeqondene elinye nelinye. Yileso naleso sinamabili embesa imizimba yazo. Ngalapha sinamabili embesa ngalapha. Ekuhambeni kwazo ngezwa umsindo wamaphiko azo, njengomsindo wamanzi amaningi, njengezwi likaSomandla. Baba wethu, uNkulunkulu wethu, wena owazindlela
uNkulunkulu somandla, Jesu wathi uyindlela neqiniso nokuphila, selizwile izwi lakho, malibe indlela yethu, silithole iqiniso siphile kuwe, siphile njengabe egameni likaJesu. Mntwana ke samile mombathe, ukhulume ngaye ngoJesu Nkosi. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sifundile indaba inde, kodwa ke sizama ukuthi si-unpack ngokusizwa umoya oyingcwele. Amen. So into la eyenzakalayo siyathola ukuthi uEzekiel bathunjiwe basezweni lamakhaledi. Bahleli lapho ke ngasemfuleni iKhebari. I'm not sure ukuthi ke yini ababeyenza lapho. Kodwa sikuzwayo ukuthi bethunjiwe benjalo. Izulu lavuleka. Lakhuluma izwi likaNkulunkulu. Amen. Kungathi ngamemezela ukuthi noma ngabe zikhona izimo ezifuna ukusithumba, kodwa thina sizohlala under open heaven. Hallelujah. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu alivinjwa izimo esidlula kuzona noma esifakwa kuzona. Kuthiwa isandla sikaNkulunkulu sasiphezu kwakhe lapho khona ethunjiwe ezweni lamakhaledi. And uma uyifunda yonke lencwadi kaEzekiel uthola izimangaliso uNkulunkulu ayezenza ngaye ekhona lapha ekuthunjweni, ambonise ngisho izinto ezenzeka back home eJerusalem. Uma ufunda uchapter 8, oh hallelujah, emkhombisa isithi ukuthi sesingene kanjani. Angithi uye wamemezela uThixo kuJeremiah, uJeremiah wathi akubizwa besifazane balile bakhihla isililo bakhuleke, balilela ingane bafundiswa amakhelwane namadodakazi ngoba isifo singenile. Kodwa laphana kuchapter 8 kaEzekiel sibathola belile esithixweni okuthiwa uThamuzi. Oh hallelujah. Wake kwathi ngelinye ilanga uMosi uNkulunkulu wathi kuya akakhetha amadoda awu70 uzokhipha uThixo umoya wakhe awufake kuMosi awufake kulamadoda ukuze umsebenzi webandla kusebenzeke kahle kungagqilazeki uMosi. Kodwa uthola la ku chapter 7 kunalawo madoda futhi awu70 nawo akhonza ilanga womkhonza uThixo. Uthi uJohani lapha ku chapter 4 wesambulo ubona amalunga awu24 ahaqa isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Zithi idalwa mazimdumisa leze igcwala amehlo nangaphambili ezingaphumula ubusuku nemini ukuthi ungcwele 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 uThixo umnini mandla wonke owayekhona nokhona nozayo. Kuthiwa mazimdumisa idalwa lamalunga khumula imqhele agqoke ezimhlophe kodwa awaphansi ngobuso ayethula imqhele athi ufanele wena Nkosi noNkulunkulu wethu ukwamukela udumo namandla nobukhosi ngoba wadala izinto zonke nangentando yakho zabakhona zadalwa. Kodwa sithola la kuEzekiel 20 uEzekiel 8 uthi ubona amadoda about 25 abhizi kudwetshiwe ilwane eyinyanyisayo, abhizi kudwetshiwe imidwebo kwenziwa amathathu. Kodwa lawa abona uHezekiel awaphambi kwesihlalo sobukhosi. Uthi uNkulunkulu wethu yena uNkulunkulu onomona, funa kukhonzwe yena yedwa. Lapha kuEzekiel chapter 8 kumiswa isithixo isithombe kuthiwe somona sibekwe eduze kwealtari. Wonke umuntu ozonikela uqale athintwe yilomoya wesithombe somona. Konakele bandleni likaThixo kodwa usekhona uNkulunkulu olungisayo. Soke la kuEzekiel sithola ukuthi bathunjiwe kodwa izwi likaJehova lafika, amazulu avuleka, isandla sakhe sabaphezu kwakhe. Uthi kuverse 4 ubona kuqhamuka isivunguvungu empumalanga sihamba nelanga lomlilo. Oh hallelujah. Uyakhazimula sekuphuma isimo sezidalwa, the living creatures. Uma ufunda ama-chapter alandela uyayichaza ukuthi kwakungamakerubi lawa. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Uthi mazihamba lezidalwa uthi oh hallelujah zazi nobuso bune zinamaphiko futhi amane. Thank you Jesus.
uthi lamaphiko azo zaziwaphakamisele phezulu kodwa njengoba ziwaphakamisele phezulu nje isidalwa nesidalwa sithinte iphiko lesinye isidalwa uthi imlenze yazo yayiqondile njengethole uthi angimemezele kuseni ukuthi nathi ake sifunde kulezi idalwa ake kuqonda ukwenza kwethu ake kuqonda ukuhamba kwethu oh haleluya asingakhulumi kahle kodwa inyawo zethu zibe namalimi ziphambanisa ukwenza ivangeli liyaphila ivangeli liyenziwa liyaphilwa alikhulunywa kuphela kodwa liyaphilwa into eyenza abantu beze kuJesu akona ukukhuluma kwethu kuphela kodwa ukwenza kwethu besobserver kukhona amazwe la ungeke uzukwazi ukushumayela kodwa ushumela ngokulenza abantu baphendulwa yilokho ukuthi bekubuka zikushaya bekubuka wenziwa yonke into kodwa uliphile ivangeli hallelujah thank you Jesus kubantu abasha uNkulunkulu ufuna imilenze eqondile kobaba ufuna imilenze iqonde komama ufuna imilenze iqonde koSunday school ufuna imilenze iqonde ngegama lika Jesu Kristu oh hallelujah kukhona le ndaba ethi amaphiko azo ayehlangene elinye nelinye nje sithintene esinye isidalwa nesinye that represent ifellowship ukuthi njengoba siphakamisele phezulu ifocus yethu kuNkulunkulu kodwa ngihambi ngedwa ngihamba nomfowethu ngihamba nodadewethu uma efika edinga usizo angivuthi nje ngibheke phezulu ngithi hamba inkosi kubusise kodwa ngiyabheka ukuthi yini engamsiza ngayo oh hallelujah ukhona ohluleka endleleni ngihamba naye senyuka naye sikhonza inkosi sihamba naye endleleni uminyawo zakhe zixega ziphambana ngiyamsiza ukuthi aziqonde endleleni ngegama lika Jesu lezi zidalwa zayithola inkazimulo kaNkulunkulu nebandla likaNkulunkulu lithola inkazimulo kaNkulunkulu iyokwaziwa ngalo ibandla njengoba nokuhlakanipha kwakhe okuninginingi kwaziwa ngalo ibandla lakhe kuthiwa lezi idalwa aziphendukanga ekuhambeni kwazo hallelujah asijiki senze enye into senza le uThixo asibizele yona uthe umntwana kaNkulunkulu izolo asiyukwahlulelwa ngesikwenzile siyokwahlulelwa ngesikuthunyweyo hallelujah ngoba zona njengoba zingaphenduki ekuhambeni kwazo kuze kuthiwe leso naleso sahamba ngokuqonda kobuso baso hallelujah ngoba uma sesiphenduka sesizomisaligna ezinye bese zingahambi nazo ngokuqonda kobuso bazo yenza lokhu uThixo akubizele khona oh hallelujah thank you Jesus thiwa zazi nobuso bune thiwa kwakukhona ubuso bomuntu bumele wisdom bumele ukuhlakanipha njengoba silana nje njengoba kune sound system njengoba kunalenkonzo kubiza ukuthi kuhlalwe phansi kwadedela ubuso bomuntu bahola kwaplanwa yonke into ya in place akudidizelwa sekulana ngoba ubuso bomuntu bebudonsa oh hallelujah uma busadonsa bomuntu ubuso siyathula hallelujah noma sazi ukuthi nathi siphiwe obunye ubuso kodwa uma uNkulunkulu esadonsa ngalobo buso siyalandela lapho amen thank you Jesus ubuso bomuntu buyakusiza nokuthi umzalwane uhleleke abanye bethu bayavutha abakwazi nokuseva imali abanye bethu bayavutha badlule emhlabeni isali ifamily ingazi nokuthi izokwenza njani kushayiswana ngamakhanda nabazalwane bashayisane ngamakhanda ubesebenza kodwa engakwazi nokuthi ayihlelele ukuthi makwenzeke edlula izinto ihlale zikahle abanye benza izinto oze ummangala ukuthi umntana kaNkulunkulu wake walizwa kodwa lona izwi
elithi thengisisani isikhathi. Oh hallelujah. Omunye mhlawumbe unobhala akanalo ngisho ibhuku ubhale iqephini zamaphepha nakho akazi ukuthi uyilahle kuphi. Mase kufanele kuzoreportwa akazi ukuthi uzothola kuphi. Ubuso bomuntu bumele ukuhlakanipha. Hayi ukuba uclever, ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu. I-wisdom evela kuNkulunkulu. Hallelujah. Nalokho kuhlakanipha akuhambi isinomi kanjani. Umoya ongcwele olida konke. Thank you Jesus. Bese kuba khona obunye ubuso kuthiwa obengonyama, the Lion of Judah. Bumele i-intercession. Kuthiwa iwundlu likaThixo, kuthiwa ingonyama kaJuda ihleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu iyasinxusela namuhla. I-intercession akuyona yegroup ethile mhlambe yalaba angathi bakukhuthalela ukuthandaza. I-intercession yebandla lonke. Kumele sihlale sisemthandazweni. Ama-intercessors abantu abaphinde bayikhohlwe zabidingo kodwa bahlale belilela ibandla likaNkulunkulu. Kuthi noma yemthandazweni ethi uyobeke zakhe uMongcele amnike i-agenda yakhe ukuthi akukhulekele loyana. Ake ukhulekele lesiyasimo. Abantu ukuthi kusemnandi ukulala afika uMongcele athi wake up. Aqala khuleka biza amagama abantu angabazi. Kanti uMongcele uyasebenza emfihlakalweni. Aqala amnika amagama endawo angazazi. Akhuleke kanti uMongcele uyasebenza emfihlakalweni. Kwezinye ikhathi enza izinto naye angayi-understand. Oh hallelujah. Siye kwelinye ibandla sithi siyophumula khona la eSouth Africa. Masifika khona athi uMongcele lo 7 days enithi nizowuphumula every day 5 o'clock. Nimemeze 7 times. Nithi abakhululwa abantu bakaThixo ngegama likaJesu. Abakhululwa abantu bakaThixo ngegama likaJesu Kristu. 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 Sakwenza lokho first day kwaqhamuka isangoma si restless singazi ukuthi senze njani kwasho ukuthi sihlela sindawo. Kwaqhamuka omunye operator wazenza naye ngathi na usebenzisa imegaphone kanti ufuna ukuzomunca lamandla sangamnika imegaphone saqhubeka samemeza. Oh hallelujah. Waphela 7 days sahamba sesiza ubufakazi late ukuthi bakhululiwe abantu. Kukhona babengasakhonzi ligcwele ibandla. Wathi umfundisi angisadingakali nakhona sengithe akuthatha omunye umfundisi. Kwakungethina kwakungaveli kuya kodwa ukhona wayikhuluma. Uyakhuluma namhlanje. Uyakhuluma nangeingane ezincane. Uyakhuluma nangabantu abadala. Oh hallelujah. Kukhona kade sibuka ingane ezincane zifakaza la. Khumbula enye testimony yenye ingane eMaritzburg na 4 years. Uma wayo ubephuza utshwala. Njalo ku Sunday school uthisha mayethi banama prayer items athini. Ithi yona icela uJesu asize uma wayo aye kukudakwa. Kwaze kwayihlaya no Sunday school omunye wahleka. Noma wayo waze wayizwa prayer point naye wahleka. But one day wadebula amazulu wahla. Lo wathi Isafi 64 ngathi ungadebula amazulu wahla kuzama zama intaba. Wathethi uyabuthinta utshwala umama. Wavele waluza ama-test but otshwala. Wazobunyimpilili. Wacanuzela inhliziyo kwathi akabuyise. Wagcina ngalelo langa. Hallelujah. Intercession. Khuluma izinto ongazazi nawe.
kodwa usho lokhu uMongcwele athi kusho. Oh hallelujah, thank you Jesus. Sike sakhuleka no Sunday school nakhona ngapha singakazani nobaba uNinela khonzisa ekhaya ngesikhathi seCovid. Wagcwala uSunday school. Mangabe kukhulekwa sithi ababhale phansi ama-prayer point siwafake kwi-exercise. Umuntu nomuntu akhulekela uneighbor wakhe. The following week masibuya siqali kuma-prayer point amasha, siqala kulawa amadala, siyabheka ukuthi uJesu uphendule yiphi, siyathikha siyambonga. Omunye ubrother wengane ka-Sunday school washawa igebengu eJohannesburg, walala e-ICU ekwi-coma for 3 months. Yabika ngalelo langa kwakhulekwa bona Sunday school bakhuleka. 3 days warelease esibhedlela. Oh hallelujah, ngoba yena uyibizela bakhe, akanandaba ukuthi bangakanani. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Uma sifunda incwadi kaTimotheo, 1 Timothy chapter 2 verse 1, uthi kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Hallelujah, kumiyalelo vela phezulu ukuthi ukunxusa kwenzelwe abantu bonke. Kodwa isitha siyalwa ne-intercession, ngoba noma ubheka ngisho ihumusho ezintsha, kade sibheka isihumusho sesizulu sika 2020 kulesi esisifundayo sika 1959 sithi ngiyala, it's a command. Kodwa 2020 uthi ngigqugquzela, it's an encouragement. Kusho ukuthi you can do it noma ungakwenzi. I-message kaNkulunkulu is being watered down even through our translations. Kodwa namhlanje siyamemezela ukuthi kukhona insala ivusayo uNkulunkulu kuso lasisizukulwane. Oh hallelujah, esizome esikhaleni bebadala bebancane. Thank you Jesus. Masifunda base Efeso chapter 6 verse 18, abala ukuthi sikhuleka ngezikhathi zonke, sikhuleka sikumoya, sikhuleka sibheka ukuthi kwenzakalani, sikhuleka ngesineke, sikhulekela abangcwele bonke. Sesiphile ikhathini zo microwave, no instant this and that. Kodwa umkhuleko udinga abantu abazokhuleka ngesineke, bahlale balinde uMongcwele kube uyena ozobahola. Ezinye izinto uyayikhulekela ziphendulwe ngesikhathi, ezinye izinto uyayikhulekela kuphela amasonto, kuphela inyanga, kuphela iminyaka, kuze kube ngathi ukhohliwe yena, kodwa uyaphendula ngesikhathi sakhe. I remember in 2017 ngihamba ngemoto eyayihamba ime endleleni, kufanele ngithwala amanzi. Ngiye emsebenzini kaNkulunkulu, ngime eduze ka freeway, ngivule ngifaka amanzi, ngihambe futhi few kilometers ngime. Sengiyathandaza ngithi Inkosi ngicela imoto entsha. I-prayer yabona enhle leyo futhi e-agent. Esikhundleni sokuthi anginikeze imoto noma ngiphendule ukuthi mhlambe ngizoyithola, wavele wehlisa indumiso. Wathi wena wedwa uyinkosi, wena wedwa unguThixo, wena wedwa ufanele ukuthunyiswa. Ngavela ngachuna ini sihambe sihlabelela noMongcwele, ngayirekhodi ukuze ngingayikhohlwa. That was March 2017. Waphela unyaka dolola imoto entsha. Ngihambe ngiyafuna ngithi Nkosi noma nje kuyi-second ke nje enhle. Athi uMongcwele yekela ukuthi mawucela izinto uNkulunkulu ukhulume ngama-second hand, ngoba yena uphethe best. Ngicabanga mhlambe inqondo yami ngiwafuna ama-second kuthiwa uqualify. Ngelinye ilanga wathi uMongcwele hamba uye lapha kwaToyota. Mangifika khona ngabuya nemoto entsha yalonyaka. Hallelujah. Kade ngingaqualify kuma-second hands, ngoba yena kungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Futhi esakhe isikhathi akusona esethu, impendulo yakhe ingeyakhe.
Yena wayefuna ukuthi ngingalokhu nginakazama izinto ngifocusa kumdumiseni. Yena uyazazi ezami izidingo. Umkhuleka kusona isehlakala kuyona event ukuthi hayi sesiyemkhulekweni ka6. Hawu sesiyalunga ke sithunta ukuthi amaBhayibheli. Umkhuleko i-lifestyle. Impilo yakho noma yini oyenzayo uwenza njengoNehemaya athi before aphendula inkosi aqala thandaze. Kuthi noma sebemncoma aqala thandaze. Kuthi noma kufanele kuplanayo aqala thandaze. Hallelujah. Ngoba lapho sithola khona i-direction emthandazweni. Thank you Jesus. Hallelujah. Kukhona ubuso benkomo kulezi idalwa ezine. Bumele iprofesi. Abaprofeti. Mbula sikhule ekhaya linywa. Ziboshelwe inkabi. Banjwe igeja mina ke bengitshala ke umbila. Kusukelwe nje indawo edry. Kufakwe igeja kulinywe zidonse kanzima inkabi. Shaya isiswebhu baba wami ishaye. Ubone inkomo kuphuma inyembezi, ubone kuphuma igazi ijoka lingenile. Kodwa umnikazi yena akabuki lobu buhlungu ubone isivuno. Abaprofeti abantu abanjalo esithi noma izimo zifika zibanzima. Kodwa abayeki ukulanda imessage kuNkulunkulu bayilethe ebandleni. Abakhuluma ingqondo zabo bakhuluma okushiwo uNkulunkulu. Asikho isidingo sokuthi belokhu bechaza ngoba incazela kuyona yabo ingekaThixo. Ngeke ngibuza ukuthi uIsaya waye achaze athini mabembuza ukuthi usho ukuthini umuthi sizalelwe umntwana siphiwe indodana. Umbusi yokuba semahlombe akhe negama lakhe liyokuthi umluleko omangalisayo. Inkosi yokuthula uNkulunkulu onguna phakade. Wayesho ukuthini mayethi intombi yokhulelwa izale. Ngoba uIsaya waze wayedlulela emhlabeni kwaphela over 500 years kwayila ifika inkosi yamakhosi. Wayaphendula thini? Oh hallelujah. Sasingekho isidingo sokuthi yena aphendule, esakhe isidingo kwakuthi adelive into uNkulunkulu ayishoyo. Abaprofeti abakhulumi izinto zabo abahambi ngokuthi zineyitrendayo. Kulezi insuku uma uthi ulandela ama message ashunyayelwayo awakhulumi ngoJesu kodwa akhuluma ngokuthi izitha zakho uJesu uzoyibona. Basheshe bahleka. Nezingoma ezikhompozwayo zipromota inzondo zenza ukuthi sihambe sazi ukuthi bakhona abasizondayo. Uzosibona izitha zami uJesu. Leyo bese yenza ukuthi singabe sisakwazi ukuthi sikhuleke si-intercede le abanye abafowethu nodadewethu. Kuthi nemessage okufanele abaprofeti bayilethe bese kuphuthuma laba abake baphuthuma kuMikhayi. Bathi bonke abaprofeti njalo laphana kuAhabi baprofethe bathi uzowina empini. Nawe kungakhuluma okuhlukile. Uthi wakhona omunye waze wenza impondo zensimbi. Wathi uJehova uzitha zakho uzoyigovuza kanje. Wafika naye uMikhaya wathi uyazama ukuthi hayi uzowina. Uyazi uAhabi ukuthi uqamba amanga. Kwasho ukuthi kukhona umlilo ohambayo kubaprofeti bakaNkulunkulu. Ngoba abaprofeti izwi athi uJeremiya liwumlilo. Athi noma uyazama ukuthula lo mlilo uyamshisa emathanjeni. Wagcina washo uthi hayi ngibona isizwe singenankosi. Shawa ngempama omunye umprofeti uthi ungishiye kanjani mina umprofeti omkhulu, mina man of God, mina deputy of God. Ngeke ngabona ama-post anjalo kwenye inkonzo kubhaliwe lo mfundisi uthi u-deputy of God. Uthi ushawa ngempama ithi inkosi akayoboshwa kodwa izange ibuye.
abaprofethi ngokuthi isizini iyavuma noma ayivumi. Kodwa badlulisa imessage evela kuNkulunkulu. Abaprofethi balethela ukuthi kuzokwakhiwa ibandla. Abaprofethi balethela ukuthi kukhulisa umsebenzi kaNkulunkulu. Abaprofethela ukuthandwa. Kodwa ngenxa yabantwana bakaNkulunkulu abanye abantshontshelekile abahamba izangoma, babuya nabo bengasaprofethi izwi likaNkulunkulu. Babuya sebebhula. Babhula nangeingoma ezinye ikhona enkonzweni. Kuke kwane conference yezangoma kwamakhelwane wami. Kuhlatshelela usuku bonke. Igubungu into yasekhaya le. Kuthiwe labadala abangasekho. Ngifike enkonzweni ivangeli into yase. Noma ungazi wasubstitute amagama kodwa i-altare la lisuka khona nomoya elihamba nawo. Ngoba sekungena nezimpempe emabandleni, izimpempe zasezangomeni. Makusuka umuntu ngale kune conference yezangoma lalele, ngapha kune conference yabazalwane akawuzi umehluko. Sisize Nkosi. Sisize Jesu. Khona into ebuhlungu esiye sifunde ehlale isikhalisa nobabuninela kubahluleli chapter 2 verse 10. Kuthiwa uJoshua nesizukulwane sakhe sebedlule emhlabeni. Baba nemingcwabo emikhulu bangcwatshwe endaweni ezinkulu ezayikhokhelwa imali ephezulu. Kuthiwa after them kwavela isizukulwane esingamazi uNkulunkulu nomsebenzi ayewenzela uIsrayeli. Ayesesithathu ayesesine immediately after them. Kukhona igap eyavulwa. Oh Nkosi yamandla likaThixo, close the gap. Hallelujah. Masidlula thina kusala isizukulwane esazi uNkulunkulu, esifakaza ngamandla akhe, esishumayela siphila izwi lakhe. Kodwa masisashaya othomo imjanto ezangoma, kukhona ama-altars esiwavulayo. Uma sisachwechwa imchechwa uvela kaShembe. Shembe iyona mdanso yakhona le abasakazayo bakhombe phezulu. Uma sisashaya onayinayi imdanso yezithixoza kwaSathane, lapho besinga njengenyoka ngoba vele umdwanso wenyoka. Iliphi leli altare siletha endlini kaThixo. Sisize Nkosi. Abanye bebeshaya ngisho uvosha ababazi basuka phi labo uvosha. Uvosha usuka kuzodwa wabantu. Unenhlwathi yakhe nayo. Dansa nayo. Kodwa nala ebandleni siyavoshoka. Sisize Thixo. Hallelujah. Ake siqaphele ukuthi yini esihlabelelayo. Isuka kuphi? Khona amanye amaculo anemelodi emnandi kodwa wasisi kuThixo. Aphakamisa izithixo zasempumalanga. From a distance, God is watching us. Thina sazi ukuthi uhlala kithi, nathi sihlala kuye. Kodwa Islam no Hinduism bathi ukudele awukwazi ukusondela kuye. Uma sesizohlabelela simisa liphi altare. Ingcwele lendawo. Inge kaThixo lendawo. Hallelujah. Thank you Jesus. Sisize Nkosi. Sibona yenye futhi etrenda kulezi insuku. Iculo namakhwaya amakhulu. Iqala kahle impela. Ukuthi bengelula indlela ibingelula ukuba sifike la sikhona. Kuthiwe kodwa ngoJesu saphumela kumaqhinga kaSathane. Imuphi lo Jesu siphimisela kumaqhinga kaSathane? Ngize ngithi kubaba unina mhlawumbe isixhosa mhlawumbe ngiunderstand. No.
akekho uJesu siphumisela kumaqhinga kaSathane. Kukhona la ikhompozwe khona. Kodwa thina ngoba sihloli siya ngemelody. Kuqala kahle vele nalo wesifazana ku Proverbs 7. Insizwa le uyiqala kahle ngamavesi. Athi ngangifanele iminikelo yokuthula. Abese ke eyayiheha. Athi nasekhaya ubaba wakhona kekho. Uhambe nephesi yakhe inyanga yonke. Kanti nombhede wami ngufafazi lunuka kahle ngwendlalile. Kodwa uyiqale ngevesi. Ukuthi nje iminikelo yokuthula yayingifanele. Ngimi nje la ngilinde wena nceke yenkosi. Athi awuze sizithokozise ngothando kuze kuse. Kodwa uqale ngevesi. Amanye vela khona evesini kodwa iattitude okwakushiwo ngayo. Kodwa mina bengiya kumfuna uThixo. Kwakusho bani kwenze njani? Elifazi bayahlangana. Bathamduduzi bayamjaja. Uthi Elifazi kube mina bengise simweni sakho bengiya kumfuna uThixo. Ngibeka indaba yami. Okusho ukuthi wena Joba umfuna uThixo njoba kulesi simo. Hallelujah. Kodwa iqale kahle yathi icebo lakhe lingevinjwe lutho. Vele lokho ku right wayekusho uJobe esekusho kuThixo. Kodwa ibisiyangena leke. Kedwa mina bengiya kuThixo kwakusho umuntu nempakamo. Kwakusho umuntu wayibone ngcono. Melody yakho imnandi. Ake sihlole nesikuhlabelelayo. Sisize Thixo. Ake sihlole nazi ibhalo lezi ukuthi zisukaphi. Ngoba kukhona ezisponsorishwa amaluminati ezenza show ukuthi ziyakhishwa insika zevangeli. Sifika ezweni laseMalaysia kubhala ukuthi uJesu uthi ngiyindlela nokuphila. Iqiniso likhishiwe. Abantu bayaphila bazi ukuthi uJesu indlela yabo futhi ukuphila kodwa abaphila eqinisweni. Hayi ukuthi bakhohla babe translator basponsorishwa ukuthi khiphani lokhu. Ufunde uRomans chapter 8 verse 1. Uma ufundisa izulu esidala neEnglish endala ithi sekukulahlwa kwabakuKristu Jesu abangahambi ngentando yenyama kodwa ngomoya. Kodwa manje usesusiwe lo sekuthiwa nje abekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Noma bedla izono noma bedelela kuthiwa wasindiswa ngomusa awenzanga lutho. So ayikho futhi into ongayenza to lose your salvation. Umusa kuyona ilicense yokudla izono. Umusa usifundisa ukuthi sithi no to ungodly things. Umusa uyasifundisa ukuhamba kahle. Inyawo zethu ziqonde njengezalezi idalwa esifunda ngazo kuEzekiel. Ziningi izinto ezingenile ebandleni. Kumele sikhale sithi Nkosi bheka ibandla lakho. Kumele singathuli. Khuleko wethu sihlale sithi sisize moya ongcwele. Sifisa ukuthi izwi likaThixo lingagcini lingelibhaliwe nelikhulunyiweyo. Sifuna libe living word liphile kithi. Kuthi noma yini esiyenzayo sikhulume lona. Noma ngabe kuhlasela hlobo luni lempi kube yilo izwi. Ngoba liyinkemba esikanhlangothi zombili. Liyahlaba lehlukanise. Miningi imimoya ehlasela ubazalwane. Khumbula ngelinye ilanga kuhlasela kwamadimoni ngilele ebusuku. Kuthi asifunde amaHubo 11 uverse 10. Akhuluma uMongcwele ngaphakathi ethi akekho uverse 10 kumaHubo 11. Ngiphaphame ngithi ngiyabonga uMongcwele ngivula iBhayibheli ngifunde. Hawu agcina kuverse 7 amaHubo 11. So lemi moya yayisizothumba izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Sisize moya ngcwele. Sisize Nkosi yenkazimulo. Abaprofeti ke laba. Hallelujah.
baprofetha ngendlela uNkulunkulu asuke ebatshele noma ebabiza ukuthi baprofethe ngayo ngaleso sikhathi. Khona baprofetha befakaza. Kanti yena uthi ufakaza ngento ayenzile uThixo kuye. Kanti use-align ibandla, use-align impilo yakho. Kanti useletha impendulo yakho. Thank you Jesus. Abanye bayaprofetha bedumisa. Ethi yena uyasihlabelelela nje. Ngiyakhumbula ngaye i-COVID. Umongcwele efike nginike i-address yesitolo engasazi. Athi hamba uyothenga i-megaphone. Abantwana bama bakhonzi. Uma egcekeni wenza inkonzo every day. Suke lapho ushone ema-rank, ushone ema-shopping center, ushone ema-mall, shumayela ivangeli. Ngihambe ngisifuna isitolo ngisithole. Mangithi ngiyayifuna i-megaphone basho imali engaka. 1,500 ngithi mina ngino 1,070 rand uJesu ufuna ngimdumise. What do you say? But okay, we'll do something. Banginike i-megaphone ngahamba. So manje kufanele ngibambe i-megaphone ngibophe ngewindi ngibambe ngidrive ngala. Kufanele ngimemezele izwi likaNkulunkulu. Umoya ongcwele waligcwalisa yena nengazi ukuthi ngiyalazi. Ngidlule lathi hlabelela lengoma. Khumbula ngelinye ilanga ngidlula kwenye indawo athi hlabelela uthi siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe Jesu uyasondla usigcine umalusi siyamazi. Ngahamba ngaze ngayoshona. Uma ngihlangana nomunye ugogo uthi ngaleli yalanga udlula uhlabelela. Ngangikade ngihleli nezingane zami 3 days singadli. Asinawo nemali yokuyothenga sikwazi nokuyezitolo kune COVID. Uthi ngesikhathi uhlabelela uthi uJesu uyasondla ngabiza abazukulu sahlala sambonga. Uthi wathi uyoshona entabeni kwangena umakhelwane negrosa. Hallelujah. Kwakungemina engangiprofetha kodwa umoya ongcwele. Hallelujah. Mina ngangithi ngiyahlabelela kanti yena uyazi ukuthi wenzani. Uthi umoya ongcwele ngelinye ilanga mama mawunikwa ithuba. Noma uyafakaza, noma ufundisa Sunday school, noma uyashumela, noma uyacula, do it like there's no tomorrow. Ngoba uJesu uyabuya. The ubaba uninela ikusasa lakhe akuyona iSunday is the next moment. Angazi ukuthi kwa njoba ngimila ngizoqedena ukushumayela. Angayithatha impilo yami noma inini ngobe yakhe. So ithuba nethuba nginika lona. Oh hallelujah. Ngiyakhumbula ukuthi ngangihlabelela kakhulu lisha izwi. Ngithi mawuncela ngicela ukuthatha ibreak. Athi uya mnikayo yathi le amandla. Nakongena amandla wandisi ikhwepha. Lelo zwi livela kuye. Ngivuke ngakusasa likhona. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu wethu bazalwane. Abaprofeti ngangakufuni mina ukuba umprofeti. Angisho ukuthi ngiyena kodwa nje enye yazinto engangithe Nkosi excuse me. Ngoba manje angithi ngumethi ngifuna wazi ukuthi nje ufike kuleya answer uhambe kanjani usuka lapha. So manje mase ngizokhuluma into engakwazi ukuyichaza. Kodwa kwadinga ukuthi umoya ongcwele yena ahlule yami entando. Uyiguqule eyami. Uyiguqule eyami ntando. Ifanise naye yakho. Ifanise naye yakho. Abaprofeti bazala izinto zikaNkulunkulu ebandleni. Kukhona ezingakhulumi kakhulu uzizwa ngisho emthandazweni ziqhuma ngathi abantu ababelethayo. Kanti kukhona izinto ezizalwayo ebandleni. Hallelujah. Oh hallelujah. Abaprofeti bazala izinto zikaThixo ebandleni. Kukhona la kuthiwa ubuso bokhozi. Bumela ama-watchmen. Abaprofeti bayazala izinto zikaThixo.
uDrug ufuna ukuyinqaphaza, uFaro ufuna ukuyibulala. Umsebenzi wama-watchmen ukugada lezi zinto bayibiyele bayivikele. Sesiphumile isiprofetho ebandleni, kukhona imimoya elwa naso, kodwa ama-watchmen wona awamisile uNkulunkulu ukuthi bavikele leyo nto. Ama-watchmen akwazi ukubona impi ikude, bese besiza ibandla likaThixo ukuthi lihlome izikhali ezizonqoba leyo mpi. Impi yasemanzini ayiliwe ngezikhali ezilwa impi yasemkhathini. Kukhona amasosha agijima ngamahashi, khona agijima ngeinyawo, khona hamba phansi ama-submarine, khona andiza ngamabhanoyi. Ama-watchmen abantu abangachithi isikhathi, abantu abangakhulumi ngoba befuna ukuthandwa, abantu abakwazi ukwambulelwa imove kaNkulunkulu bese beposition ibandla ukuthi likwazi ukureceive lento uNkulunkulu ayenzayo. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Abantu abakwazi ukufaka ama-break sesigijima sibheke eweni sihamba ngezinto ezitrendayo. Babumisa ama-break kuthiwa hayi lokhu, kuthiwe hayi le ngoma. Khona enye ubabunenela uthi yakuyahlatshelelwa khona eSouth Africa. Kuthiwa amadimoni siwabeka izandla, kwasukuma omunye ugogo wathi no, asiwabeka izandla siyawakhalimela ngegama likaJesu. Watchman lowo. Watchman umufunde lapha ku chapter 3. Kuthiwa umethula igazi labantu liyobuzwa kuye. Naku 33. Kuthiwa kadla umqulu. Akayikhetheli yena ukuthi imuphi umqulu azowudla, imapha ama scriptures angazi ukuthi amnandi. Uyadliswa umoya ongcwele. Amdlise lo mqulu. Oyizwi likaNkulunkulu eliphilayo ukuze mayesekhuluma angakhuluma izinto ezivela kuyena. Hallelujah. Laba kumele ibandla libakhulekele ukuthi bahlale bekhona, ngoba uma bekhona ibandla aliyukuya eweni. Bayazibona izinkinga. Laba akufanele bayonegotiate nama groups. Kwesinye isikhathi kuyenzeka abe watchman engaka understand agcine ekhuluma izinto ongafanele ayikhulume, kanti usezolimala noma uzolimaza nabanye. Othabatha abanye ogogo engangikhuleka nabo, uma uNkulunkulu esibonisa inkinga asikhulumi ngayo, siye emadolweni sithi Nkosi yambula lenkinga kubaholi bethu bayibone. uNkulunkulu ebese eyenza kanjalo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa lezi idalwa zijikanga ekuhambeni kwazo, zaziya lapho umoya wayethanda khona. Asihambi umathanda, siya la umoya ethanda khona. Ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Izidalwa lezi uthi uHezekiel esabheka wabona amasondo eceleni kwazo. Nalamasondo mayichazwa kuthiwa ayejikela, kwakunesondo kube nesondo phakathi kwesondo ejikela kuona onke ama directions. Kuthiwa ephakeme amarim akhona egcwele amehlo. Kuthiwa nawo ayela umoya ethanda khona. Kuthiwa lezi idalwa maziphakanyiswa namasondo ayephakama. Uma zimiswa idalwa namasondo ayema. Uma zihanjiswa idalwa namasondo ayihanjiswa. Kuthi umoya wezidalwa wayesemasondweni. Hallelujah. Umoya ongcwele simshiye emuva, ngoba abanye uNkulunkulu ebenyusa bayamshiya umoya ongcwele. Uma behanjiswa kwimpilo yaphambili bayamshiya umoya ongcwele, bese behamba ngokujwayela. uNkulunkulu akajwayelwa. Omdala wezinsuku ongachazeki okhazimula ngobungcwele bakhe. Hallelujah. Kuthiwa kwakunamalahle ayehamba phakathi kwezidalwa. The consuming fire of God. Njoba zithwele inkazimulo kaNkulunkulu akufanele kube na anything engcolileyo.
umoya kaNkulunkulu akahambe phakathi kwethu. Umlilo wakhe oqothulayo awuqothule konke ongamkhazimulisi. Sisale sithola inkazimulo yakhe. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu. Kuthiwa lezi idalwa zagijima zabuya njengombane. Azichithanga isikhathi. Isikhathi lesi sokuthi noma yini okuthi uyenze ngokuphuthuma. Bese ubuyela kuye uThixo uthi baba sengikwenzile obungithume khona ngicela uphinde ungigcwalise. Akuthume futhi wenze leyo nto without imbuzo. Ngoba akusiyona eyakho ingeyakhe. Ngegama lika Jesu Kristu. Uma kuthiwa lezi idalwa zagijima zabuya njengombane ngikhumbula amanye amasosha, amanye amabutho owathola kwiziKronike ezokuqala chapter 12 verse 8 no verse 15. Thiwa bayinqumela ukuyojoyina uDavide enqabeni. Amasosha amabutho akwaGadi. Thiwa bechazwa babekwazi ukucibishela umkhonto ngesandla sakwa right nesakwa left. Alikho iside lali weak kubona. Kuthiwa babe nobuso obunjengoba ingonyama. Kuthiwa ezintabeni babegijima njengezinsephe, they were swift as gazelles. Hallelujah. Kukhona laba phansi emfuleni iJordan kuthiwa babeluwela linezikhukhula. Balwizimpi bayibhekise empumalanga bayibhekise entshonalanga. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna laba abanjalo abangezuchitha isikhathi. Abantu bayabhubha ezonweni. Bafuna badinga uJesu. Hallelujah. Kudinga bazobabiza emthandazweni. Kudinga bazogijima physically bahambe njengoJoshua eyolwa noAmaleki. Bayolwa nemimoya bathatha abantu bababuyisele kuJesu. Kudingakala bazoma njengoHuri noAaron baphakamisa izandla zikaMose ukuze impi kaNkulunkulu inqobe. Thank you Jesus. Hallelujah. Kuthiwa lezi idalwa kwakuthi mazimuva zihamba nalamasondo kuzwakala ukumuva kwazo kungathi isidumo esikhulu. Kuzwakala ngathi impi kaSomandla. Kuzwakala ngathi izwi likaSomandla. Kuba njalo uma ibandla limuva ngokwecebo likaNkulunkulu. Ziyanyakaza izinto kuzwakala ngathi kuhamba impi kaSimakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Kuthiwa phezulu kwalezi idwala kwakunomkhathi oclear, crystal clear. Uma nathi sizofunda kulezi idalwa senze kanjalo. Akuyundiza abathakathi baseGwadana sikhona. Hallelujah. Ngoba lapha emkhathini indawo yethu la sohlala khona nomyeni wethu. Akuyona indawo yamadimoni nayo yonke into. So ithini okufanele sihlale sithi Nkosi, hallelujah. Clear indawo yethu ngegama lika Jesu. Kuthiwa lezi idalwa kwakhona isikhathi lazimayo khona ziwehlisa amaphiko. Uma seziwehlisile kwakhuluma izwi elivela phezulu. Siyasebenza sisebenza uNkulunkulu esisebenzisa bese kuba khona isikhathi la kufanele sithule. Bese siyamlalela ukuthi uthini. Ngoba sithunywe uyena. Kufanele sihambe ngeinstruction yakhe. Ukuze singabi busy nezinto zakhe, singabi nesikhathi naye, kodwa sibe busy naye ukuze sikwazi ukwenza izinto zakhe. Hallelujah. So ke namhlanje ilokho uNkulunkulu abekubekile enhlizweni yami ukuthi ngikudlulise ebandleni lakhe ukuthi siyaphila kuyahanjwa kunemigomo esimiselwe yona siphile sinoma kanjani. Sikhumbule ukuthi sithola inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Kukhona izwi elizayo siyakulo. Uma simdumisa uNkulunkulu asimenzele ifavor kodwa sisuke sizizwisa umuzwa wento esiya kuyo. Kuzophela ukushumayela, kuzophela ukuprofetha, kodwa indumiso imile kuze kube phakade. Lo uNkulunkulu wethu owayedunyiswa ngakadalwa lutho uyadunyiswa namuhla uzodunyiswa naphakade. Uye lo osibizile wasihlanganisa la namhlanje.
kuleli Passover. Oh hallelujah, ukuthi ke sesizwile sakhiwa hallelujah ngokwezwi lakhe, kuyaphilwa kuyahanjwa. Uyalalela uSomandla ngazo zonke izikhathi, hayi ukuthi noma isimo singavumi, but ngazo zonke izikhathi. Hallelujah. Ngizocela ukuthi kulesi sikhathi ngehlele ngenzansi ngibuyisele kumfundisi egameni lika Jesu Kristu. Nami ke Jesu hlengi wami sengisondela kuwe, sengisondela kuwe, iletha Amigos, ngithela kuwe engithi Inkosi, uyinkosi, uyinkosi, Nkosi yakho konke. Thank you Jesus. Simenge nyabathandekayo umfundisi uthukela eze azothandaza. Sivala amehlo ethu phambi kweNkosi emveni kokuthetha kukaThixo. Sithoba inhloko zethu. Awu yini Thixo, yini Nkosi. Sisame ngenyawo njalo sizothandaza. Ezi zinto zonke ezibekiweyo apha yintoni ezawusinceda? Ukuqonda kwenyawo zethu, kwenza kwethu, ukuthetha kwethu, ukuhamba kwethu sizoncedwa yintoni? Kukhona uhlabelelayo athi ngumthandazo wam nanku Nkosi. iBhayibhile lithi kwincwadi yeEphesians lithi ngako konke ukuthandaza nokukhunga. Intoni ezawusikwazi ukusinceda into yobana sikwazi ukuphila le mpilo uMoya Ingcwele afuna siyiphile. Kukuya kuye ngomthandazo. Thina ngokwethu ngeke sikwazi ukuyenza. Ngamandla ethu ngeke sikwazi. Ngoba thina singabantu futhi siphile enyameni. Kodwa ukuba ngaba sesizireport kuThixo, uThixo uyakwazi ukusenzisa izinto. Izwi leNkosi lithi makube konke ukuthandaza nokukhunga. Sikhunga amaxesha onke. Sincedwa nguMoya Oyingcwele. Ngoba kukhona ubaba singekho sikwazi ukuphila engekho uHoly Spirit. Singazama ngawethu amandla, kodwa ngekho silenze ixesha. Kodwa sincedwa ngulo siyalezwe kuye. Ngoba uThixo uyazi kakuhle wayiqonda. Into abanimpilo leyakusindiswa idinga umoya. Ngoba ubani bakusindiswa ungomoya. Glory to Jesus. Kuthathiwe apha kwathathwa ngekerubi. Kuthe yaqala irepresent unity, the fellowship. Umoya Ingcwele asenza sikwazi uba united. Thina ngokunawethu sizinhlanga ezahlukeneyo. Kodwa xa siyunayithwa nguHoly Spirit, yonke into esiyenzayo siyenza simoya mnye. Glory to Jesus. Kuthathwa nge-intercession. Glory to Jesus. Asithandaza nje. Noma imeko iyavuma noma ayivumi, noma uphansi koxinzelelo, noma ukho phansi kwalo, kodwa sithandaza uzungu. Uzungu lolo bana, uthe xa uthandaza, waphinde wabuya, wathi Nkosi ndisayina ntombazana. Uthi sawujonga, ibe ngathi le nto uyithandazelayo ayilungu uphinde ubuye, uthi ngisangula mama Thixo. Thandaza uzungu. Ngoba siyakuthandaza. Ngoba impendulo zonke zisemthandazweni. And ibandla ngaphandle
Glory to Jesus. Kuphilwa kanjani, kuhanjwa kanjani, kunxitywa kanjani. Zonke izinto siyafundiswa emthandazweni. Indlela yonxiba kwantombazana iqalele emthandazweni. Abantu bengeke ku-correct. Siyathandaza. Sibuyele emthandazweni. Sibuyele emthandazweni. Sithandaze sikumoya. Jonga nalingathi ayilungi, thandaza ukumoya. Glory to Jesus. Sibala amehlo ethu sothandaza. Wawukade uthandaza ke tani. Kodwa khona izinto ezikulimazile endleleni. Ezizabangela into bana ukuyeke ukuthandaza. Wakhe wayi-experience lento yokuhlala noThixo. Kodwa endaphasa ukuhlala nabantu. Ungasahlala noThixo. Kodwa lithuba lakho namhlanje. Inkosi ndibuyisele endaweni. Ngoba umthandazo yinjini. Imoto ayikwazi uhamba injini ingasebenzi. Kulapho sifunyanwa khona nguThixo. Kulapho silungiswa khona i-character zethu. Kulapho siboniswa khona ubuze bethu kuThixo. Sivala amehlo ethu sothandaza. Inkosi ndibuyisele endaweni. Phakamisa isandla sakho bukhona otshona. Buyisele Thixo. Buyisele. Khona izinto ezilahlekileyo ngoba ndingasathandazi. Siyathandaza. Ungeze ngaphambili bazothandaza otata. Ngabusakhala Nkosi ndibuyisele. Buyisele Thixo. Ndibuyisele endaweni. Ndibuyisele abanye bevuka ngobusuku bathandaze. Kodwa utshaba lafika lwayibalonto. Kodwa Thixo ndibuyisele. Ndibuyisele. Angena ngumhlobo kamoya oyingcwele. Kodwa ikhona ngoku into elahlekileyo. Ndibuyisele Thixo. Ndibuyisele. Siyathandaza egameni likaYesu. Ndibuyisele Thixo, ndibuyisele. Ndibuyisele. Ukhalela endaweni right. Kungcono ukhalele kuThixo kunokhalela ebantwini. Khalela endaweni right. Ndibuyisele. Ndiphucukiwe. Khona izinto usathana uphucwa zonke izinto ebendinazo. Ngoba ndike ukuthandaza. Ndibuyisele Nkosi egameni likaYesu. Ake selule isandla sonke. Ibandla lonke lelo lisandla. Ukupenda phaku. Ake sesixhombe sesandla nathi sinima. Sike sicela uxolo kuThixo. Ininzi kakhulu into uThixo ayithethela. Andiqondi kukhona ophume ngenatyala kulithethe. Andiqondi uba apha kuthi njengoba siphulaphule ilizwi elithethwa kuThixo. Ukhona ophuma esithi lenzeka kulo myalezo wasekuseni. Ndifuna ke sixhobe izandla. Sicele uThixo. Njengoba kusinyayela nje kukho into evuka phaa ethi niyazazi inkonzo uba ukuze bajayive abantu bagide ecaweni bagidiswa yi-keyboard. Ube i-keyboard ayikhali, icawe ayibhadlanga ngaloo mini. Abantu abakwaziyo ukukhonza uvuyo belikwenziwa i-keyboard. Belisenziwa kukuphila kukaThixo ngaphakathi emntwini. Umntu ebegida ungeqonda igala. Kodwa ula siwakhokelayo amabantu alimi ngaphandle kwekeyboard. Ukhangelwa nenxila uba malikhalise ikeyboard ukuze sijayive. Kufunwa nomntu ongakholwayo. Simfake kuwesiphimu akhalise intsimbi. Ekhalisela uThixo angamfuni. Ekhonekthwa nemimoya egcolileyo. Sigide sidethelwa kumntu ongakholwayo. Ngespiriti sobumnyama. Because ibandleli alikho emoyeni.